Cingwane. Mbovu siyabonga kakhulu ngeplatform osinikeza yona. Phinde ngibingelele kakhulu kodadewethu nabafowethu abakhona lapha. Ngibonga kakhulu. Ngibonga kakhulu kumfowethu uZwakala Mncango. Enye insizwa zakithi esiyethembile kakhulu. Ikakhulukazi kule province yaKwaZulu Natal ngokuthi imkwazi ukuba i-opposition outside being in opposition. Leyo nto leyo inkulu kakhulu iyodwa nje. It shows the greatest leader. Bese kuphinde futhi kuzoba abafowethu abakhona lapha oJacinta weMarch and March, uZandile Dudula, umfowethu Mavava, Jobe siyabonga. Engingakusho ke mina njengomlando wasemachuneni akukuningi. Ngizothi mina isici as-negotiator, you don't negotiate a crisis or an enemy, you decide. Ikakhulukazi uma ngabe ekhaya kunenkinga eserious, ingane ziyakhishelwa phandle ngoba kufanele abakhona ezingakuzo. Sicela abantu bokufika babe khona eSouth Africa, abangama ambassadors nangaba ngama tourist kuphela nama investors, ngoba likhe izwe liphila ngaphandle kwabanye abantu. Lonke lokuqaba esibhekene nalo, inkinga esibhekene nayo, fuck off. Wonke lo duty esibhekene nawo, fuck off. Kodwa ke uma ngabe bezocasha ngokuthi kukhona abantu bokufika abazothi bangama investors belutha amabhilidi, akuwona ama investors lawo. Ama investors are people who are bringing economy and the business to the country. And then njengamanje sicela nje kusala sodwa South Africa. Sicela nje umuntu nje ongokufika, ngisho i-investor, ufika investor ahambe. Njengamanje u-Elon Musk wase South Africa, wa invest emhlabeni, wa invest eSouth Africa, wa investor kwa America, uhlala khona. Kodwa futhi uyakwazi ukuthi azazi ukuthi umele ini. Into ebalekile kakhulu njengamanje sibhekene nayo yileyo ukuthi South Africa sibonakala sifana neAmerica, kodwa futhi singeyona iAmerica. Njengamanje uTrump kwi-United Nations usanda kudeclare ukuthi yena ukwenze kahle ukuthi axoshe bonke abantu bokufika futhi aregulate imithetho ethinta abantu abakufika nabangama investors ngendlela eright. Ngithi ke mina nganza kwethu thina siyingane la eAfrica. Okwamanje abahambe bese sala sizihlonza ukuthi thina simiphi, sikwazi ukuya phambili. Asikwazi ukuba nenkinga zegceke, sibe nenkinga zemizi yabantu nomakhelwane nabangaphandle. Njengamanje sinomongameli owikhuna bonke omongameli esakasaba nabo kulelizwe. Sidinga ukudila naleyo nkinga. Asikwazi ukudila naleyo nkinga sibe sidila nomunye umuntu. Indaba ye-EFF is dead and buried. Bese kuzothi udadewethu lo uZandile we-Operation Dudula ubeka amaphuzu abalekile kakhulu. Ngwazwile kanye nodadewethu uMangobese engicabanga ukuthi abalekile siwacubungule bese siwahlanganisa la hlangana khona. Bese futhi Mbomvu la uthinta khona egcineni uthi mhlawumbe khonto ezolekayo ukuthi nokuthi noNtata Lux kubalekile ukuthi siphendule lapho ngendlela siphendula ngayo. Kodwa futhi kubalekile ukuthi kwesinye isikhathi ke sifocus kwi-crisis esibhekene nayo bese siphinde sicubungule ezinye izinto, ngoba ngisho ngasiphendula lezo zinto simthola ukuthi ke uyilento mhlawumbe abantu abayikhombayo noma akayiyona noma akasiyo, kodwa kusalayo ukuthi yiphi inkinga esibhekene nayo. Uma ingane iphumela phandle ithi kuyasha, awubuza ukuthi
ubani wena ngoba isibongo uhlawuliwe noma uhlawuliwe ngaphambi kokuthi ulungiselele isimo leso. Siyacela ukuthi nawe imbomvu kwi-platform yakho uma wacategorize imibuzo namatopic nama-concerns, yabona. Njengoba nami nginey'nwele ey'fana abantu abadayisa ama-chips angewona walelizwe nje abulala abantu, nami ngenzeka uthole ukuthi mhlawumbe kusasa kuyothiwa lezi inwele azihambe ziyocwaningwa. So njengamanje mina njengomlando, njengo-president of the Bhinqa Nation, njengomlando wasemachulwini, ngithi mina umuntu ongokufika kulelizwe irregardless of what, especially laba kuthiwa ama-China nama-Pakistan nalaba abantu okuthiwa amagwelekwele, abahambe bonke kusale abantu abavakashile abama-tourist abasilethela umnotho nabantu abazo-investor nama-ambassadors. 3, we only need triangle esidingayo. Uzwakele mfowethu, umsebenzi wakho muhle and ngifuna ukukuncoma Zwakele ukuthi you are only a person okwazi ukuba i-opposition outside of governance. Leyo nto leyo mina ngifuna ukuyishayela ihlobe ukuncome, ngithi mfoka Mncango mfowethu, umsebenzi wakho uyabonakala ulosehlathini. Ngiyabonga kakhulu. Sibonge Chunwini. We are not undermining any leader that is here, but as a country we also have a responsibility yokuthi ngaso sonke isikhathi kwesisuke sikwenza mawumholi kona konke sikwenza kubalekile ukuthi siholwe abantu abaqotho, abantu esizobathemba, ngoba esilwa nako ukuthi sibe nabaholi abangezothembeka. Akekho umholi esim-underminayo. Ngiyacabanga ukuthi before this particular session abanye babaholi siye sakwazi ukuxoxa nabo, sasho kodwa ukuthi sizoyicela enye yencaciso. Mfoka Sikhakhane, uyaphila bhuti? Ngiyaphila Mbomvu, nabafowethu ngiyabingelela nodadewethu nabo bonke abathameli balesicawu sakho, ngiyabingelela mfowethu. Usembonini, sikhuluma nawe njengosomabhizinisi osembonini la, right? Nali izwi. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. Uthi Ngizwe Mchunu, makwerekwere wasishayise ngemoya la South Africa, makwerekwere wasishayise ngemoya nje asishiye ngokuthula la South Africa because sikhathele ma-foreigners. Uthi abahambe bekune live lebe khona lapha ku TikTok la bekunabo Jacinta, kunabo Bomjomane, kunabo Zandile Tabula bebaningi bandle balapha nakuleya live, and they were all saying ukuthi ma-foreigners they need to go. Kesana kuthiwa njena angeke kuloku negotiate nabo. Uthi Ngizwe Mchunu sebakhathele abahambe. Uthi ngisho kuthiwa unebusiness uya investor la South Africa, investor phela uhambe uyohlala even lakho. There's no need ukuthi wena uzomove in la South Africa, utohlala la South Africa kube ngazuthi wena sewumuntu wala South Africa. Uthi ake bahambe Nkosi yami basishayise ngemoya. Please do comment what you think below down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I will see you next time. Goodbye.